Muzwa South Africa, muzwa KZN, sise Zululand la, i-district. Masipala uLundi, iward kuse ward 4, isigodi kusogedlini, inkosi Ndebele, induna Nyandeni. Muzwa South Africa ke, siye sithi South Africa isigodi. Uma sikhuluma ngeSouth Africa isigodi, sizuye sithi sizama ukuthi abantu basesigodini esisodwa njengoba sithi ngikusogedlini la. Abantu balana mawuzobheka ngapha noma engezubaveza kunomama kunogogo kunomama kunobhuti kunobaba uma wengane lo. Ukusho ukuthi basekuvela umuga phakathi kwekhaya sebeyasondela bonke. Nana namhlanje ke sizocela into enjalo. Lana kwaDlamini isiga umuga ovelile kwaDlamini ngendlela okuhlungu ngayo kunkenkethe enhlizweni uma wengane lo ingane ina 5 ingane ilahleke ngomsombuluko ibuya nje esikoleni njengenjwayelo yakhumula yasiyodlala njengezinye ingane iclass elifundayo ugrade R cabanga ugrade R uma ku grade R kusho ukuthi ke ingane le ingane yakhe ingane yami usiyayibona ukuthi incane kangakanani lo ngane mayiphuma iyodlala njengoba ingane sebuya esikoleni makushaya 4 5 ngoba phela bonke abantu bebekhona ingane ayisabonakala hawu becabanga ukuthi ikhona la komakhelwane 6 7 hayi kuyahlwa laduma izulu laduma kakhulu ukuduma kwezulu ukuna kakhulu kwezulu ingane ayibonakala ngani ngibecinge kubhuduleke kubhudule ingane ingatholakala umsombuluko kusekubo lesibili ekseni ingane angithi sekubhudule yonke indawo ngosikhathi kubhudula phela kubhudule yonke indawo kodwa mase kusango lesibili ekseni so hamba mbukele siyokukhombisa la itholakale khona tholakala ingane edibuna leli ngale kune toilet ngale ingane itholakale lapho eduze kwe toilet ingane sishonile ingane inokubeziwe idlwenguliwe ngesikhathi athi bebhudula befuna kulumuzwa kwaDlamini khona omunye umuzwa kwaDlamini la badla sithebe sinye mabedla sithebe sinye ke sithini umndeni lo uDlamini lo kunoDlamini la uDlamini lo omakhelwane aba umndeni wabuya nomuntu egoli ngoba ufuyile uDlamini unemfuyo umuntu ozomlusela ini inkomo bekelele imbuzi uma ke kubhudulwa la ikamero lakhe sokukhombisa mase siphuma ikamero lakhe nje liseduze nocingo la ekhaya nanja luyasicingisa kodwa endlini yakhe uvalile uqhamuke ngabonayo mayiqhamuka ngobona ebusuku kulungile asixoxe sonke uqhamuka ngabonani ebusuku esho ukuthi ke cha naye ubambisene nathi kodwa endlini yakhe akavulanga oh wase kuyocinga yena yedwa endlini yakhe ngolwesibili ke ekseni ke nasi isidumbu sengane sesiyatholakala kube khona la ekhaya osolile ukuthi akafunanga ukuvula kuthi ke mase kufika amaphoyisa kuzokhumbula ukuthi ke sinamaphoyisa kwaceza sinamaphoyisa semahlabathini le ndawo le ingena phansi kwasemahlabathini emahlabathini kukude nala uceza useduze kodwa usizo uzofuna uthole kuphi emahlabathini lento yemngcele ibuye icindezele kakhulu ba aseduzana kodwa sesilithola usizo masilidinga ngalesikhathi kodwa bekufanele ukuthi ke senze amaphoyisa kuphi asemahlabathini
Amaphoyisa ke mayifika la ezwa inkulumo ethi akavumanga kuvulwe endlini yakhe. Amaphoyisa aseyongena kule yandlu. Mayingena afika athola ukuthi la nanti iphenti lengane. Na umbhede kunegazi. Kushuthi lengane le ngesikhathi iphuma la uyithathile ngoba phela ujwayele futhi ukuyithuma hayi ukuthi ingane umuntu oyistranger. Azona istranger ba kade wahlala uhlala naye uyathunywa ayolanda ingane ayithume zomthengela ugwayi zomthengela nama airtime akuyona ukuthi umuntu ubexwayeka la kushuthi ingane uyivalele lapha wayinokubeza ayiqedela lapha seyiklina ayibulala ingane amazipho lapha nkosamahlizi ahlezi kubomvu ukuthi ikhipha amazipho ahlezi lapha ngenile kwaze kwasalela ukuthi nje ibiqiniwe sekukhukhumele sevuka ingisikhuluma ingane enangake na5 funda grade R lento ayigcini ke ngale sikhuluma ngayo kunokubezwa kwengane yokuhlukumezwa kwengane hambi bangelide noma singathini sithini njengamanje enhlizweni umndeni ukodwa lento isiqala manje yakhe ifindo isihibe nomndeni ngoba isikhona into ethi sibanibani walanda ingane walanda umuntu wayengamlandelanga ukuthi akazo nokubeza ingane usuyayibona ukuthi nje singakafiki enganeni iyodwa ubuhlungu okuzodadewethu isilonda esosala kudadewethu asizukugcina sisele kuyena sizogobhoza njalo bese sixhuma umndeni nakho ke sikuzele 1 uzothatha lolu daba lolu silibeke phezulu kwetafula sicela ukuthi noma ngabe ubani obona lensizwa le lo muntu lo wesilisa ngoba bamkhomba apha manje ngako Friday ngakozwathi izolo bamkhombela ngakozwathi baze baba khona bamshuthayo masibona isithombe vele lapha sebemfake lokhu kwaba bakufakayo phansi siyambona ngquye kodwa manje bamshuthe ha kodwa manje ababambili baphuma bagcwala intaba babuya ngani ngokuya kwazi ukubaleka nokucasha daba lokuqala yilokho ukuthi sizocela ukuthi ombonayo abikele amaphoyisa aseduze 1 lo asozelela 2 ukuzothatha lolu daba sibeke phezulu kwetafula ukuthi uhulumeni umelene nalento yokuhlukumezwa kwabantu uhlukumezwa kweingane uhlukumezwa komama uhlukumezwa kwamadolo umelene na ukuthi nasi isimo umphakathi senze njani sizokhuza umuka number 3 sizothi ke noma yini engasilekelela ngayo kuleli khaya ukuze sikwazi ukuthi ingane iyobekwa iyoncwatshwa ngoba njengoba sikhuluma nje la ekhaya akho lutho kuyabanda nje akho lutho siyacela akaze ningasiza muzwa se-South Africa umngcwabo noqala eqaleni nizo nokhipha egcineni mhlambe kuzoba unumber 5 okungokugcina kuzoba ukuthi ngiyaphinda futhi lento ye laboratory ye DNA forensic lab isidingo sayo namanje esikhulu lento yokuthi kufanele ukuthi izinto zithathwe yiswe ePitori nayo sithi sikhuza ukuhlukunyezwa kwabantu mayisehlukunyeziwe ke umuntu lo hlukunyeziwe usemanzini lo afanele ubhekana nengane yomthetho bese kubanzima emaphoyiseni ukuthi akwazi ukusebenza bese kubanzima bashushise ukuthi besebenze kahle kube nzima nasezimantshini ukuthi kusetshenzwe kahle ngani na lento ye forensic lab sayobhadla ePitori makunezimo nje siyamcela uhulumeni wakithi eSouth Africa ukuthi akwenziwe ukuthi forensic lab ayibe se-KZN bese iba nama unit aphelele maye u6 ama unit abo 6 into ezothoba amanxeba isikhala somuntu ngeke uzosivala into ezothoba amanxeba kadadewethu mangathi umenzi wokubi uboshiwe bese engagcina ukuboshwa
agcine ethola isigwebo lesi simfanele angeke sivaleke inxeba udadewethu kodwa kukhona ukuthi umenzi wokubi asazi wakwenze njani bese ke siyacela futhi emadodeni siyacela emphakathini siyacela komama siyacela sibambisane sonke silwe nalesi sihlava angeke sikwazi ukuphila eSouth Africa engavikelekile ngalolu hlobo isicelo sami leso yabonga kakhulu ngicela somabhizinisi ongayena usomabhizinisi umuntu nje waseSouth Africa sicela umngcwabo lengane wenziwe ngendlela nesizotha lokho kuzomthoba mama wengane lokho esingakwenza thina manje singabantu salinde uhulumeni ezokwenza into zakhe naye uhulumeni ezobe sizwa yithini ukuthi sibambe lo menzi wokubi kodwa nje ningakwenza nina nomphakathi waseSouth Africa ukuthi senze umngcwabo ube impumelelo ngiyabonga